Umgadli weRichards Bay FC uYanela Mbuthuma ukhulume ngamahlebeza amamantanisane Kaizer Chiefs neOrlando Pirates. Uphinde waveza indlela azizwa ngayo ngokubizelwe eqenjini lesizwe iBafana Bafana. Mbuthuma ujoyine iRichards Bay ekuqaleni kwesizini ka-2022-2023. Kusukela lapho usathuthuke kakhulu futhi usathathwa njengomunye wabadlali abasebancane abasezingeni eliphezulu kuPSL. Leli qembu lamthola emqhudelwaneni weCapa Cup eMlazi ngo-2023. Ube ngumdlali ojwayelekile ngokushesha, wahlohla amagoli angu-10, wanikeza abasizi abangu-8 emidlalweni ku-83. Ngenxa yokwenza kahle kwakhe, uqokelwe eqenjini leBafana Bafana bazodlala imidlalo yobungane neMozambique neTanzania ngoJuni. Umbuthuma uthe umangele kakhulu futhi ukujabulela ukubizwa. Uthe bengazitshela ukuthi angafinyelela eqenjini lesizwe. Manje usefuna ukushaya amagoli amaningi futhi akhule njengomgadli. Kule sizini iKaizer Chiefs neOrlando Pirates bakhombisa ukumfuna, kodwa Mbuthuma usanda kusayina inkontileka entsha yeminyaka emihlanu neRichards Bay. Lokhu kusho ukuthi noma yiliphi iqembu elifuna ukumthenga kuzomela likhokhe imali eshisiwe. Umbuthuma uthe akacabangi kakhulu ngalamahlebezi, ufuna ukugxila ekukhuleni nasekuphumeleleni kwakhe kwiRichards Bay.